abantu abaningi banokholela ukuthi inyanga izwana. Ayikho lento inyanga zezwana. Inyanga zezwana, but ilento yobunyanga akuyona into ayizolo. Into yadala ukuthi amabhunu ahlulwe esandlwana kwakuyinyanga, kwakuwumuthi owawusetshenziswa. Ukuthi uShaka eqe amayama ezinye izizwe ngokukhalipha kwakuwumuthi owuphathwa enye inkosi yayimnikeza umuthi kwakuwundosi. Kwakuwumuthi. Amabhunu abelungu bayayazi efficacy yomuthi. Ngalendlela basebenza into isystem ekwa-intelligence ekuthiwa divide and rule. Kwenziwa indlela ukuthi eziyinyanga ayisonte, ezinye zingasonti. Mase zingasonti lezi ezinye, bese kukhuthazwa lezi ezisontayo ukuthi azingasebenzisani nalezi ezinye. Kwase kwadala ukuthi zingakwazi ukuyunite ngoba khona lezi zingaficani khona. Ngoba lo yasonta lo yakasonti. Zase zavula amabandla ke ukuprove ukuthi ziyayenza le nale. Isystem eyenze ukuthi isystem yokusebenza kwazo ifike iclash kwenye indawo. Khona inyanga uthi uma ukhuluma naye ifuna ukukhulumise kwentombazana ngathi ufaka isiketi. Izisho ukuthi phela thina siyakholwa sikwezi lokho. Yabo. Engisho ukuthi ila sifike isystem nje eyahlelwa belungu 400 years ago ukuthi le system le it will cause them to have conflict at all times. That is why inyanga singenayo ibody eyodwa njenge medical council of South Africa. Egazetha inyanga because isystem angeke ikuvumele ukuthi inyanga zibe united. Angisho lokho. Akekho umuntu la eSouth Africa o highly paid njengenyanga. Yakutshela ke nje manje akekho. Umuntu nje othi nje ube highly paid okudlula late Babu Sosobala akekho. Akekho nje umuntu obethi highly paid udlula ubaba uBlose is late Babu Blose eHarding akekho. Akekho umlungu obenemali eSouth Africa obengakhendli ikhotso. We got footage and proof ukuthi abelungu bebekhendla kukhotso. Laba kade begciniza labantu umuthi wesithunzi nokusabeka bebewulanda kumkhulu ukhotso. Engisho ukuthi inyanga proven point otherwise they deserve to be destroyed by the system. Ngokuthi uma singathiwa zinga-unite iAfrica yonke zingayibuyela kuzona. Angeke ngilungise spelling. Ayikho inyanga strong njengale nyanga zangenhla eAfrica. Yabona nje uzofuna ukubona igame ishintshe qala eTanzania. Ukhupha ukuthi Congo DRC. Hayi uzobona into ozongazoyibona. Ishintsha la eZanzibar. Abu, do you know where Zanzibar is? Yeah. Where is Zanzibar in South Africa? There's no Zanzibar. Lento iqala ukushintsha la eZanzibar kuyale phezulu. Inyanga lapho zipotent ngendlela esimanga. Because of that and then it creates fear kubelungu. Ukuthi we must make sure these people they don't come together because they can take back the country. Because labantu banemali and banomuthi. Inyanga epotent ezaseMalawi. They are too good in magic. Very good in magic. In magic in technology term, this is technology. They're too good with technology. And you should inyanga has to be divided like this. Go to inyanga ziyazwana, but his system means ukuthi inyanga ziyazwana. Because bayasesaba. Abantu abahlele eParliament njengamanje. More than 1% olaphana ongawusebenza. Ngaba 1% kuphela kuthiwa akawusebenza umuthi. Kuze uthabe lapha. Amacala abanayo eParliament adefendwa inyanga ngomuthi. Ngine proof. Ngine omunye ngeke ngimusho futhi engithebe ngifika la de ngikhona eGamagoma. Kwathi usibantwana kadela. Ukhokha bla bla bla. Udefend bla bla bla. Umuthi and siyaziwa ke. Babu Dokotela bawesizibawujabulisa topic.